Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abakhathazekile abahlali basehostela LaKwaMashu abakhala ngokuphela kwabantu bebulawa kuleli hostela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijonele lelikhasi wamoyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Abakhala ngobugebengu obuxakile bokubulawa kwabantu kuthiwa okwenzeka ehostela LaKwaMashu nasemjondolo ezungeze leli hostela. Kuthiwa kuleli hostela kusanda kubulawa amadoda amabili ena 35 kanye nena 45 okuthiwa abanjwe emkunzi maqede akhonjwa ngesibhamu. Lesahlakalo senzeke ngevikele edlule ngesithuba zabo past 8 ebusuku. Lokhu kulandelwa isigameko esenzeke entathakusa ngolesithathu lapho okubulawe khona owesilisa oneminyaka engu57 odutshulwe eduze kwendlu yakhe emgwaqeni ezamane emjondolo yaseshayamoya. Amaphoyisa athi umufi obenamanxeba okudutshulwa emzimbeni. Kanti ke ngaphambi kwaleso sigameko kwenzeka esinye la ukutholwe khona amadoda amabili eshonile phakathi emontweni eshisiwe. Ukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala usiqinisekisile isigameko wathi amaphoyisa KwaMashu avule amacala okubulala kanti ke ayaphenya. Umthombo ongathandanga ukudalula utshele linye lamaphephandaba iSolezwe uthe njengoba isitimela zingasebenzi abahlala kule ndawo bayinyama esigebengini ekseni nantambama uthi kumele kwandiswe isibalo samaphoyisa azophithizela ehostela njengoba kubukeka budlanga obugebengu. Abahlali bathi sebekhathazekile ngaso lesigameko sokubulawa kwabantu ngesikhulu ihluku. Bafisa uhulumeni angenelela abalekelele ngokwandisa amaphoyisa. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.